Amen bazalwane, nayi le mbiza yokuphila, nayi le mbiza ezokususa eyinkingeni, nayi le mbiza ezosukumisa umuntu osohleli phansi iminyaka. Isuke eMozambique-ke le mbiza bakwethu, iyashaya, iyasebenza, iyayenza lento bakwethu. Abantu abaningi sebasizakele ngale mbiza bakwethu. Ziningi izinto ezokusiza kuzo, ziningi izinto ezoyiphulukisa emzimbeni wakho. Abantu abagula enyameni, ningakhohlwa phela ihlobo zami ukuthi silapha inyama, silaphe nomoya bakwethu. Lana sikhuluma ngomuntu onomzimba obuthakathaka. Nayi imbiza bakwethu isuke eMozambique, iyaphilisa. Unenkinga yegazi, unenkinga ye-high blood pressure, unenkinga yeqolo, unenkinga yeyinyawo, unenkinga yenduku bakwethu esefeyilayo embhedeni. Yeyi bakwethu, ziningi iy'nkinga zabantu, ziningi iy'nkinga ezingaba khona empilweni yakho bakwethu ezithinta inyama nomzimba wakho. Sukumani ngokushesha bakwethu, ningithinte ku-073 210 2319. Nayi le nduku iyaphila, isuke eMozambique. Ungwane katela iminyama phansi kwamhlabelingane.